Hi, I hope you all are good. Namuke mina umuthi engusebenzisa mengigeza imithi uzuyithola kwenye indawo yami kuphela. Abanye basebenzisa pink waters nasebenzisa impande. So it's one of impande engibuye nazo le kade ngihambe izwe. Kufaka nje manzi nokugeza, ugeze nje as normal and as usual ubusuku ugeza nje. Ukhulume namanzi isikhathi ugeza ucela inhlanhla usucele konke okuhle uthi makusole la uhamba khona makukhanya. So umuthi uyakwazi ukusebenza uwodwa emanzini nje ewodwa. So uyabona kamanzi uzobe sengigeza nje kungabi nalutho. Inhlanhla ezozifikela yona nje. Uyabona? Never mind the bubble bath. Pimdlozi. Nawo kamanzi ami ingwafake imithi yokudonsa inhlanhla. Lezi impande ezu2 ekade ngizivezile. Yabo khona ne bubble bath of which umuthi ofaka emanzini okugeza noma ukugeza igazi nokusondeza inhlanhla awuxabani namanzi akho okugeza ungawusebenzisa futhi nangensipho provided ukuthi usebenzisa imithi yaleyo nyanga evumelekile like yami imithi nje ayibi nankinga. Yabona sengizozogeza nje. Some they prefer pink waters laba baba babasebenzisayo. Mina bandla izwasho nemkhado lesetshenziswayo akungisebenzeli. Nangibhilivela kwimpande ngisebenzisa umuthi. Uqobo lwami ngisebenzisa umuthi nje kuphela. So ngizosebenzisa insipho yami nje ngigeze ngiqede futhi. Yabona? So imithi enhlanhla siyayisebenzisa siyayikhipha just ethi nje uyafona ucele sikwenzele. Benifuna sikuphosele siyakuphosela but nje ayidayiswa ndawo ayidayiswa umuntu. Ayidayiswa umuntu okwangempela. So yona ke lena ke thokoza.